uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Alikho elinye igama esinasinda ngalo kuphela likaJesu lona lodwa. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu Filipi 2 verse 9 ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke. Kuze kuthi ngegama kaJesu amadolo onke aguqe, abasezulwini abasemhlabeni izilimi zonke ziphume uthi uJesu Kristu inkosi. Sisho njalo emzimkhulu sithi uJesu Kristu uyinkosi. Uyinkosi, uyena yedwa oyinkosi. Ay uyena yedwa oyinkosi. Nawe mzimkhulu okuncinyane alibonge igama lenkosi uJesu Kristu inkosi. Manje awumncinyane ngoba uNkulunkulu womusa unikhumbulile wasibhanga sonke. Sizobikelela nginalamazwi engibingelela ngawo. Ncwadi yompostoli yokuqala kaJohane sakhiwo sesithathu ngibingelela ngalamazwi.
engithe sakhulekela ukuza la uNkulunkulu wayesengipha lelizwi angisele ukuzoshumayela kodwa uthe ilishere nani egameni elihle lenkosi ethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uverse 2 uthi bathandekayo manje sesingabantwana bakaNkulunkulu kepha kabonakale siyakuba yikho siyazi ukuthi nxa ibonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Likhuluma nathi lelizwi uthi njengabathandekayo sesingabantwana bakaNkulunkulu akabonakale siyikho kodwa mzukwane bonakaliswa siyakuba njengalokho enjalo. Kuyafika ngenhlizweni yami ukuthi kusele umsusu silindele ukuya kwenkosi yethu Jesu njengalokho ubona ngithi mzimkhulu omncinyane ingoba inkosi uJesu ikuthandile ukuthi nawe kulomsusu ngenzeka ubuye njengabo 5-2 kanti sekusele iminute angafika noma yini kodwa ulindele ibandla ehlanzekile elingcwelisayo elivuma izono zalo ngezikhathi zonke asikhathali ukuthi libe khona ibandla kodwa abalivuma izono lelo bandla lifile ebukhoneni bikaNkulunkulu ngoba angiyungena ezulwini ngokushumayela izwi angiyungena ezulwini ngokudumisa kodwa kuya ngokuthi ngingcwelisile asizingcweliseni sibandla uNkulunkulu esisebenza semsebenzini ngencebo yakhe ubaba umpostoli siyamdumisa kakhulu ngaye ukuthi asihambe indawo zonke njengalokho sesihambe kwazi kwafinyelela la emzimkhulu nginala umanzi nje uNkulunkulu uthi noma ngabonakala kuyikona kodwa namhlanje akuzinikeza isikhathi izwi uNkulunkulu azolikhuluma nami ngizohlala phansi ngithobele umyalo kaNkulunkulu angifundisa wona ukuze uNkulunkulu noma ngabe uyabuya kodwa nami upheleliswe ubungcwele nokuba sebukhoneni bikaNkulunkulu. uNkulunkulu omusa anibusise egameni elihle lenkosi ethu Jesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.